Ungabani loyo? Ngena. Hawu, ekhaya kwaMphepha. Oh, Ndoda yamadoda. Mnumzane Nhleko. Kuyaphileka kodwa. Hayi, siyaphila mnumzane. Awu, usavakashelwa ngabezomthetho nje sekuyoshona ilanga. Kwenze njani, ndoda? Hayi, akonakele lutho wena ndoda uMphemba. Besizofuna nje unkosikazi wakho uSonto, singamthola? Ayi, ngeshwa akakekho unkosikazi wami, kodwa kungamayelana nani lokhu kumfuna kwakho? Kumayelana nokudutshulwa kwamfundisi K Zondo. Oh. Hayi, kulungile, ungabuza noma yini, sikhululekile nje sinomkami. Awungitshele, ube nawe yini unkosikazi Mbhele ngobusuku badutshulwa kwamfundisi Zondo? Yebo mnumzane, benami. Ngathi nje awezithembi ngalombuzo wakho. Hey, ngiyazithemba ndoda yamadoda, ukuthi iyangixaka nje lento uze ngayo, ngoba angazi ukuthi umkami ungena kanjani kulezi indaba lezi. Ndoda yamadoda, ngoba ke umkakhe engekho, ngiyobuye ngibuye. Angibonge isikhathi sakho, mfowethu. Oh, yikona lokho obezokubuza. Ukuthi ubuze imibuzo emibili, maqeda ushaya uyachitha. Njengoba bengishilo ukuthi bekuyoba kuningana, kodwa ke manje umnini wendaba akekho la. Hayi, kulungile ke ndoda yamadoda. Sengiyabonga. Naso. Uyabona ke maqoma mfowethu, ngathi sengishawa uvalo ngayo yonke lento. Yazi kusobala ukuthi uqine ngamehlo kuphela, ndoda. Mina ngifuna uqinisa imihlathi le. Uyabona bayathi nxa besivimbezela kosephuka isidini ingane uyothela umuthi enkomeni ishayisha ixoxe. Ngiyakubona wena ndoda yamadoda, uthi awuyazi le ndoda esikhuluma ngayo la. Uthula siza uqobulwayo. Yake yashaya isibhakela ke leya. Ingakuthula egadini manje. Ngitshele ndoda yamadoda. Sokwenze njani mangabe wena manje ugcwala amanzi esiswini? Wena ufanele uqinise thina idole. Size ngawe lapha ekhaya, uyakhohlwa, Nkululeko? Ah, mancoko wena mfowethu. Naso. Iyothi ngaphakama ngiyifaka inhlamvu.